Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela. Ngibingelela abafundisi ubaba uJali nobaba uChelembe nabo baba bonke nabomama nabogogo neSunday school nabasha. Amen. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Hey bazalwane siyasahlela. Hey sisempini. Ngempela ziyatshengisa impawu ukuthi uJesu uyabuya. Enkosi. Ngoba uyasahlelwa, uthi na uthi uyasahlelwa uSathane ume nje. Umile uSathane. Kodwa asithembekeni sihlaleni emadolweni. Simnxuse uNkulunkulu. Kungasimnandi kodwa simnxuse sikhuleke. Amen. Bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu. Ngimbonga ukungigcina. Agcine nekhaya lami. Agcine nomndeni wami. Agcine yonke into yami. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngimbonga ngiphezi. Ngoba bazalwane nongawakhuluma ukuthi ubuyaphi kodwa waphunyuka ngomusa kaNkulunkulu. Waphunyuka ngomusa kaNkulunkulu. Kwathi ngelinye ilanga sikhambile siyemakhaya. Nasemakhaya siyaphuma nobaba siyemoto siyedrobheni. Akithi kusemakhaya. Emadrobheni akhatshana. Siyedrobheni siyachopa siyachopa siyabuya. Nasibuya kunebhloko la fanele kunomlambo kahle kahle la fanele sehlele khona sikhuphuke. Besinganaki ukuthi le moto isilandele from far away. Siyibona ebridgeini la la sehlela khona emlambeni la fanele sokhuphuka khona phezulu. Isilandele le moto. Hayibo siloku siyakhamba ubaba athi ayifuna ukudlula yona yini le moto. Ayidluli isilandele hayi baba drive drive. Sikhone ikhone nathi. Hayibo sihambe sihambe sikhonele ekhaya ikhone nathi. Hayibo si like sifumana igate ivuliwe ubaba angene gate angene ngaphakathi. Hayibo naye ingene ngaphakathi. Hayibo. Kanti kwenzakalani? Hayi ubaba kanaki. Avule imoto aphume aziyele endlini encane. Ngithi emakhaya indlu encane le eceleni aziyele eceleni. Usesi angibuze athi hayibo kanti laba bantu uyabazi? Ngithi hayi cha ngibazi mina, angibazi ukuthi kwenzakalani ngabo. Hayi. Hayi, ubaba abuya, nakabuya abantu laba abasahliki manje. Nasiya kibo ukuthi manje nenza njani, bayalwa bona isibona manje, bayalwa bona isibona. Omunye uhlikile before bazofika la ekhaya. Nasiphumela egeyidini, nasibabuza ukuthi loyo omnye loya athi, "Nginitshelile ukuthi angeke kulunge ukuthi laba bantu sibadubule." Athi, "Nginitshelile nethi anifunanga ukungilalela, angeke kulunge ngokuthi laba bantu sibadubule." Hayibo, nasibabuza bangene masinyana ngekoloyini bahambe. Sithatha ama-number plate, till namhlanje zange silandelele yona. uNkulunkulu, uNkulunkulu unathi bazala, uNkulunkulu uyasithanda, singaphasi kwe-umbrella. Siyabonga, uNkulunkulu abe